Into engiyibonile since kusuke uDisemba ukuthi i-year end function yalapho usebenza khona iyakutshela ukuthi kusamele uchubeke ufuna umsebenzi, ufake ama-CV, u-apply. Yebo kona uyasebenza, kodwa kumele ubukisise i-year end function yalapho usebenza khona ukuthi ithini, ikutshelani, iyakhuluma. I-year end function iyakhuluma. Kumane kungalaleli wena uma ungafuni ukulalela, kodwa yona iyakutshela ukuthi hayi, thutha lapho wakhe khona. Kukhona le year end function lapho kuthiwa khona kuyiwa espare bese umphathi uthi mina kulokudla okudlile ngizocontributor 200, okunye ongaku-order wena sekumele uzigcwalisele, kuyiwa nje e-restaurant ethile. Yakutshela leyo year end function abanye beze nemndeni yabo, nina nihleli kutafula niba u-12 niba yi-14 niya-order ukudla. Nakhona uma u-order uphinde ubala ucalculate, ungene efonini ucalculate, sengi-order 300 kusho ukuthi mina sekumele ngisigcwalisele ngo-100 . Yakutshela thutha lapho wakhe khona mzalwane. Bese kuba khona-ke lamakhampani noma indawo lapho kusebenza khona abantu kuthiwe njengoba sizovala unyaka, umuntu nomuntu sicela nikusesibani noma ubhutibani 200, ubhutibani nosesibani bazohamba bayothenga inyama nezinto zokwenza amasaladi, bese siyayenza i-year end function la emagcekeni asekhampanini noma nje la sisebenzela khona. Kuyathembisa, kodwa phela nawe ungathuli nje du. Phela uma bathi khiphani ma-200 okuyothenga inyama namasaladi nezinto zokwenza amachakalaka, kusho kona ukuthi throughout the year niyasithengela ikhofi noshukela. Kusho kona ukuthi uma uyoqala kuloyo msebenzi wafika negedlela lakho lokwenza itiya. Bese kukhona-ke lamakhampani sonke sifuna kwasebenzela. Hey! Kukhona lapho sonke sithandazela ukufika khona. Lapho ku-announce khona i-director noma i-head of HR ithi ngelanga eliso siyavala, siyaphuma siya kuphi resort or ehotela elithile. Bese bathi ibar kuzoba yi-open bar from 6 o'clock until 12 o'clock midnight. Transport will be arranged for everyone who will be attending the year end function. Angizwa manje ngithini? Ngilapho sonke sifuna kufika khona. Lapho kufika khona imenu, uyakhetha ukuthi ufunani, kodwa year end function kubhadala i-employer, umqhashi. Nguye oyobhadalela yonke into. Utshelwa ukuthi kuyoba kuyi-open bar lingakafiki isuku le year end function. Lama company engikhuluma ngawo manje, ngile company lapho igedlela, aboshukela, inhlobonhlobo zamakhofi, ushukela omhlophe noshukela obrown, uhlale ukhona ekitchen lasemsebenzini. Hayi ukuthi uye emsebenzini usindwa boshukela every day, usindwa amakhofi, kuphelelwa ama-tea bags ngoba bowungaka-refill esikhwameni sakho. Phela unyaka kuthiwe nawe contributor ku-year end function. Iyakutshela i-year end function iyakutshela ukuthi hayi, yabona la ukhona ndoda, phuma.